uNkulunkulu egameni lakho umoya oyingcwele, wena Nkosi awubona. Bakhona Nkosi balabadlile, bakhona Nkosi abakwazi ukuhamba, bakhona Nkosi abangathola umsebenzi. Wena moya wokuphila, wena moya onamandla, moya wasezulwini, wena Nkosi awubona. Unemandla moya oyingcwele. Sikhanyisele Nkosi amakhosi. Sendlule abathi bona sendlule khona Nkosi amakhosi. Njengamanje mongcwele Nkosi amakhosi ongubukele njengamanje. Noma uyahamba uyofuna umsebenzi afika uthole. Noma kuthiwa give up, adlalelwa ngamathemba. Uyagula esitolo esingapholi. Usejele, usesibhedlela. Ufuna umsebenzi, ufuna isikole angafunda kuso. Vela ngadlile ekhaya. Njengamanje Nkosi amakhosi uyakhululwa. uNkulunkulu amandla uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga Nkosi amakhosi, siyabonga Nkosi amandla ezulwini. Sibonga Nkosi ukuthi sibonga Nkosi kububi. Egameni lakho moya oyingcwele sithi Nkosi okwenzeke kithi okubi nokunzima. Sibonga Jehova namandla. Simande sezulwini. Ukhamba sendlule khona ebumatimeni okungaphezulu kwamandla. Ngithi Nkosi namandla asidahli moya oyingcwele. uNkulunkulu wasemazulwini mabe kuhle Nkosi amakhosi. Jehova namandla sinenge inkinga Nkosi sinazo ezahlukahlukene, kepha namhlanje Nkosi izinkinga zomongcwele ziyashabalala namhlanje. Zonke inkinga abhela zombuyelo khona ekhaya manje ziyaphela, ziyashabalala. Uza ukukhanya phezulu impilo yakhe, okuhle kuyavuleka njengamanje. Ngaba khandlela amabili ngithi makube kuhle egameni likaJesu. Ngaba ithonga, ngaba idlozi, abantu abadala, abantu abathwasile, bafuna amabhizinisi amathenda, makube kuhle. Akuphana konke okuhle namhlanje. Bashabale inkinga uzokuhle kodwa empilweni. Unyaka usukile njengamanje. Nkosi amakhosi, abantu bangalibali, abantu bangadlali. Abaqine babe nesibindi. Asikho simo esingedluli. Noma sokwenzakala yini emhlabeni mase kufikela simo bengazi ukuthi ucala ngawe kanti akucala ngawe futhi aqine ngawe. Sagcibela nakomunye futhi. Wena ongibukele ekhaya njengamanje. Nobe isipho semobhense njengamanje sawundlula. Ngabe isimo seyikwelede, isimo senkinga i-relationship, semsebenzini, ukugula, ukuba sejele njengamanje. Aliko ulanga lingafiki. Nawe uyawukhululwa ngelinye lamalanga. Namhlanje ilanga lakho lokukhululwa. Inkosi benani bukela bakhona emakhaya inikhanyise zephakade. Amen. Nawuthemba ukholelwa. Unesimo ke sifike kuthi utonamali, awunakudla, awunalutho. Lo mkhulelo uzokusiza kakhulu into zakho. Ungamnaki umuntu onemali ukhuma into ayithandako. Ukhuma kuthanda kwakhe umuntu onemali. Wena unalutho ufana nami. Asihlale emkhulekweni. Sithembele uNkulunkulu. Okunqane sikutholako sawuphila ngako. Makukhona ihlahla imithi nezimpande siyawugeza sifuthi siphalaze kuvuleka izinto. Mayikhona iwasho siyafuthi sigeze siphalaze kuvuleka izinto. Nawe khona makhandla likhona impepho siyakwenza okufanele. Kepha ngithi ithonga njengamanje maliphamisa umsebenzi. Liphamisa ukukhanya phezulu impilo yakho phezulu impilo yami. Ngeke umuntu onalo idlozi uyakholwa ukholiwe. Usindisiwe usindiswa. Namhlanje ngithi nekuwe yonke into embi kuyashabalala kuba khona ukukhanya. uNkulunkulu abe nawe akubusise. Ngithatha mina ngikhona mina ePhilippi eMpumalanga. Ngiyafuna i-YouTube channel ngatholakala. Ngoba Usizo lwami uzongifonela. Makwathola imbolo yami ungafoni ngicela umkhuleko, ufone udinga usizo, uphathe imali esandleni ngoba umsebenzi wami lo nami uNkulunkulu athi angiphile ngawo. Inkosi ikubusise.